don't forget to subscribe and help the channel get to 150k subs. Welcome to my fans on the TV. It's the Club World Cup. My Melody Sundowns 3, Dortmund 4. I'm joined by Chwaka Parks. Tibos, amafenzi wethu. Thank you, sir. Mfowethu ake ngiqale nje la kuthenini ngidlulise amazwi enduduzo kwiprovince yase Eastern Cape. La ezibhlungu ezithe zavela zazimbi kakhulu ezweni. Ngeflat ithe yagcina iginye abantu noba isibalo sakhona sigcine singakeneli uba kushuthwa complete sokuyile fika bengcine ku90 kwabantu abashonile ngesimanga seflat Eastern Cape close ama area afana nabomthatha siyisizwe siyasazi isihluku esihamba namanzi ukuthi sibhlungu kanjani sithi kuyiprovince yonke yase Eastern Cape kusukela kwabosomaqhuzu ngamagama wabo kuzofika phansi sithi abazibambe iziqine ngoba uNkulunkulu uqhamuka ngenye indlela ngesivunguvungu ezomoya leyo ke my condolences to all the families friends uNkulunkulu uyapha uNkulunkulu uyathatha ngendlela futhi ezihlukene njengencwadi zamaRoma zasho zithi ngiyazi ukuthi ngiyakufa angazi ukuthi ngiyofaneni futhi ngazi ukuthi ngiyofa kanjani ngithi ke bonke abase Eastern Cape kubona bathutuzeke may so rest in peace bese ngibuye ngizeke kwezemidlalo sophinde wawa futhi umtho omkhulu kwezemidlalo ubaba uPhumlani ngithi kunakuyena umndeni wakhe wakamsibi ngithi tutu alihlanga lengehliyo uPhumlani uyibekile induku ebandla esports wesianalyzer ngenye indlela isilungu besikhuluma ukudlula abelungu the way abe perfect ngakhona kusizumela ukufa kodwa ke siyothini kule mhlaba uma usuzelwe usuku sokuzeke selikusalele lokuthi uhamba ushiyo nomhlaba nakuyona ifamily ama friends ingane zakhe sithi tutwa lihlanga lengehliyo baduduzeke angibuyeke ngingenela angazi indaba ezikhona manje before ngingene kulezi Club World Cup indaba ezibakhona manje ezigijima la kuma social media mfowethu angazi ezinye zazo zamanga noba ezinye ziyiqiniso kodwa nomana nje sitrend njalo if is it true la madoda wo2 Coast Nation on behalf of Paris Nation singababongela mangabe kuyiqiniso ukuthi bathole uMako bathola uThabiso Umunyane umunyane uMako ngiyibongela amakhosi uma ngaba le ndaba ezimana zitrenda ngoba azikabikho izithangami into bangeli bangishuka nje nakhila walikosi asikabikho izithangami lapho kuthiwa official announcement manga kusase angeke nisasanele uFacebook ama official waka Facebook no inkinga masime naye so bazathi utshelwe yithi so angathatha izinto zeFacebook azositshela zona la qhubeka nebhola okay awukhiphe lo ubungukuza kona mngani wami okuningi ama player of4 abesaniswe Facebook media of Kaizer Chiefs ngiyazi lento ngikubuza yona hamba ku Facebook angithi uyibone khona okay yes. wena kosi uthini avala wena unezalofana akasesizo ngekosi iboniso bani umhloleli mara wena wona lo kangaka management ye Facebook mangabe ni umayelo bengakhuluma angiyazi lento enikhuluma ngayo asibele ngekosi ubengekho umayela kule yalo kuza kule yalo siyawa ya Facebook management ya Facebook management mina ngibonanga ubona bangaphi Facebook management ethomeza kakhile ku Facebook management ubona bangaphi nje sokuthiwa hayi basikazwe enkosini eNashurena
Uyazi ukuthi abantu bayikhulumela. Kodwa khona babonile ku Facebook management. Bayikhulumela abantu ukuthi kusayine lo thina sisalindele. Kodwa ngivumela mngani wami ukuthi kwi Facebook management kanti uthatha izinto ze-Facebook uzilethe la. Okay, akhulumeza abafuni uyani phela. Hayi angifuni into zokubhodisa umngani wami angifuni. No, inkinga ngiyamthanda ukhila ngifuna akwathi. Abantu abanamanga angibathandi. Uyabona ubona ezinye izinto le ku Facebook bese ufuna uzosithulula la. Hayi mngani wami sengibonile ukuthi awuvali. And abantu bakuthemba phela mawukhuluma bazocabanga ukuthi iqiniso. Awuzwani Facebook. My friends ka Facebook nizomkwatisa ukhila manje zamsanisa ama players angakasayinwa eNashurena nje akasho kanjalo akasho kanjalo kwaShips akathathwa umuntu asivale lapho siyeke into za Facebook asibuyele la Tibos asayinanga umuntu Tibos khila mngani wami yeke kanjalo Nkosi lami bafowethu ayoqala nje ngifuna ukuncoma yilokho thina sabalandeli bebhola sifana nama player sinempi ka 90 minutes yokuphikelana udefend ikhosi lakho ngidefend iParis yami kunento ke ngiyicoacha abalandeli abathanda ibhola to make things easier for them ukuthi uma hamba yedwa manje asamthandi sesithanda ukuthi abalandeli bebhola abajoin ama branch so that into yabo izoba well organized nangelinye ilanga khona insuku ezimnandi empilweni khona insuku ezimbi mase kuvela insuku ezimbi zivele ungazuthi ulahliwe umndeni bokuphila nawo mabe kubona abantu uqhamuka uphuma kwakho ufake iattire eParis ushaya ivuvuzela njengohlanya ugijima istradi sonke mase kwenzeka ufica ukufa ba expect ukuthi bazobona iParis ngongo kwayifika or bazobona iKaizer Chiefs ifika because bazibona ukuthi uzinikele ekugcineni liqala uhlobo lomncwabo uhlelo lizoliphele bengabonanga attire yePirates mangabe ko yePirates nomuntu ehamba yedwa bengabonanga attire yeChiefs mangabe ko worship nomuntu ehamba yedwa baqale bafuna ukusikhuluma kabi kuthiwa awu kumele ngave supporter nje iPirates yakhe bokwenze njani kumele ngave supporter nje Chiefs yakhe bokwenze njani no sesiyabathatha sibabeka manje ukuthi banga mislead abalandeli joina ibranch iyo support amanye ama branch imase izosupporta leyo family ukuze ubone impi ka 90 minutes ukuthi akusiyona sisabuwa ngisho kanje la sengikhona bengade ngise eMatatiyela bengolontsha ibranch bengine branch eKaizer Chiefs bengine branch eSundowns bezo witness ukuthi manje eMatatiyela sebejoinwa yini ibranch yeOrlando Pirates Football Club and Bhakaniya ngifuna ukutshela something ne mngani wami ukujoin ibranch akusho ukuthi supporta nama kufiwe kuphela nemshado phela kanti naso libekisa ngokufa manje lokho ku-add mngani wami ngoba iprocess ekhona ngoba mina mangishada mina iWhite Wedding uJesse kuzoba khona nawe uzoba khona uKemitsi uzoba khona even noBhoko uzoba khona uyabona nama players uyabona ke lonto mngani wami akusiyona ke into yaka 90 minutes into yangaphandle kwa 90 minutes usho njengabe kuvaliwe isizini thina ama branches falanga njengamanje ngiya Kucha branch uyazi ukuthi kuphi lo ndawo angiyazi ngitshela uyayazi ukuthi kuphi lo ndawo angiyazi uyayazi iGqeberha uyayazi umakhelwane leGqeberha iKucha branch ePE ya next to PE Kucha branch nithe ngikhulume nge launch yenu kuma fans wethu because nabalandeli abakhulu kakhulu kuma fans wethu okhila nihlele ningifonela ukuthi lo khila wakho ngelinye ilanga siyomfuna usizo ngathi no hayi kwamanje ngisazogcoba ibranch mase celebrate ianniversary ngoba ukhila angahleka umuntu ohleka kakhulu professional hleking uyafunwa hayi uvalela ama channel shem lapho ngihamba khona wonke ama friends esinawo ama friends wethu bake behlahlana bafisa ukuthi singenza njani ngithi angazi kodwa ke mase ni serious not anginikeze amanamba ngizama ukusave lento yenzeke kuThama nawe uyafuna no angika Pirates ngifuna ama supporter wePirates
Wangandasen kunomehluko lapho manje abothami bebangafunwa eSundowns bebangafunwa nangama support kune difference ngifuna ukuthi mawunginikeza igwahead la this is a national television if bangifuna ngibize mngani wami ngizovela ngithi niyazwa amafezela yeah bangifuna ukukhila uzovela bafowethu ngaphandle kokuthi ngokungabazi without fear or favor okay bafowethu ngiya ekuha siyolontsha ngezi-28 should this coming Saturday siya kuyona hayi leyakusasa futhi yebo ngezi-28 ngizabe ngisekuha mfowethu Eastern Cape yonke izobe ilapha sizo-welcome i-branch entsha ikuha branch of which-ke kumnandi-ke ukumane sikhanda impanda zama-team wethu wena Khida nakhona ngiqinisekile 100% ukuthi ama-Khosi Nation ngizobe nginawo ama-Sundowns ngizobe nginawo ivangeli nje sisho ukuthi ngaphandle kwa-90 minutes bangaxabani nasibento eyodwa sibe mbumba unity is a power abantu emakhaya manje sebeyaqala ukuhlonipha ibhola because somehow bebeqale baba na misunderstanding ukuthi labantu ebholeni bahlanyiswa yini sithi sesithumele uthando lwethu olungaka sebeqale bashintsha abantu uthando lwePirates uthando lamaKhosi uthando leSundowns sell more than a shesh mara John Bucks wangakhulumi ngeSundowns ne.com ngizakuyona ke manje ngizakuyona ke oyona kwemene funa ukwazi ukuthi ufisa usitshela ngama break sifuna ukwazi iDortmund neSundowns wona kanti iskipha ake ngithi kulo 30 minutes yokusela okokuqala nje ake ngibongele iSundowns ukuphakamisa iflag lePSL kwi-Club World Cup iSundowns isebenzile ifirst game yabo bano 3 point ephakethini second game yabo bano 3 goals 3 point 3 goals should be na 4 goals unfortunately baluzile 4-3 that is a Club World Cup akusiyona indaba yabo mavukuvuku lapha akusiyona bomavukuvuku abantu abafana noShips abangazi yonke into akudlala bomavukuvuku lapha iSundowns ngicabanga ukuthi mayifuna ukuthola experience enkulu kakhulu bangabosaba uinvite uJerry Skhosana bambuze ngeClub World Cup ukuthi iscore siyadura iscore mawuya lapha kuleya midlalo and luckily okwamanje iSundowns isayivalile lo gap but mina ngiyesaba Khila sabuya no5 lapha 5-0 akudlala ezincanjazwa ngithi awunawaya ku Club World Cup amavukuvuku abafuneki lapha ngakulungile hayi eyayingalungi Chiefs lapha ile yabo Khadebe yabo Lucas Khadebe yayingalunga ke lapho nabona ilithofi nabo mathi wajika yabo Ox yabo Ox mfowethu yabo Nyambosaye hayi futhi kodwa ke engacela manje waya ngamuphi unyaka ku Club World Cup 96 baba hayi ngoba phela sifika indawonye like supporting ibhola wena Khila ukuthi lo memory wena bosasesikolweni uright mfana izinto ziyashintsha kodwa kumele umlando makuthiwa iPirates team yehistory wazi lo mlando njengoba sikhuluma ngoshintsha kulo wajika kuphi ngo96 mfowethu kuyona phansi khona lapha nawe wayoshuta ithombe lapha mangabe kwakushuthwa izithombe kodwa kwakuyodlalwa lapha uJerry Skhosana bakutshela kunama 3310 futhi nama 3310 uJerry Skhosana bakutshena lapha nabo Edward Mthalo wobuza kubona bakutshena day akudlalwa nezingane lapha iClub World Cup leya kodwa ke all and all Kabiyelo Masandawana for mina ngiyi1 kumlandeli wePirates nisenze kahle kakhulu bafowethu 1 win 1 loss 3 point 3 goals uRenas istale siyana bafowethu ngiyamvuma uRenas ngiyamvuma bafowethu ihard work Masandawana qedani ke lapho nibuye nize la ekhaya sezoqala neligi noLondani ngathi banithembisa into eyi1 ubani wena noLondani ubani lo uLondani uLondon nobulondani uLondani uLondon umazi ngoLondon ngicela uhleke lo muntu uLondani ngicela uhleke lo muntu sekuyisikhathi sokuthi kuhlekwe yena okay lalela uLondon ku-Kaizer Chiefs baba kuveze usakuhleka aniveze usakuhleka mhleka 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 funa ubone
hleka lo muntu Tibusi uLondani ke kwenzani uLondani Orlando Pirates ku-Chiefs Kaizer Chiefs bathathe uLondon bamsaphi bambhadala mase kudliwa iSundowns yakwata kulamalanga Hawu. angazi ku-Pirates ewe bathatha wena hayi nawe usho congratulations engabazi ukuthi babuyaphi ukuthengiwe labantu imabhayasi nina kila walikhosi umona uyokubulala ufefi umona iSundowns njengamanje la ku PSL imele wonke amateam with fear or favor njengilapha kwi Club World Cup iqale ngokuwina ini Africa Champions League ave kuyona oba yini athi simele yona lalela ave kuyona ubani babaqosheleni bebhangane uyabona njengamanje okay mangabe bamele umhlaba amateam babaqosheleni njenga bebhangane i-Confederation Cup ngifuna ukutshela ngifuna ukuyikhumbuza manje ngoba maseyiya kwi-final iwina le-Confederation Cup sokukhona enye into edlalwayo ngale seyophakamisa le flag imele thina mina ngithi mangabe imele thina yebo ba ile Sundowns babaqosheleni abantu bePirates no misunderstanding for football supporters babaqosheleni misunderstanding for football supporters i-football bathi supportwa noba ubani kodwa ke angale babakubile bathi yena eyakwi uyakwini mara uthi bamele thina yena yakwi chairman yena eyakwini chairman niyathanda ukuyifaka endaweni eningangeni lana ngoba sobukela iSundowns ngiyanikhuza mina if bongafuni ukuzobukela iSundowns ngabe uhlala endlini bengizobukela iDortmund mina bengizobukela iDortmund ngebhadi bedlala neSundowns ama-fans wethu awase-South Africa ama-fans wethu asinikeza i-freedom yoku-analyze noba yini eyenzekayalo kwi-football namanje-ke ukuhleka kwakho iSundowns ku-right is your choice thina ngoba isewamanje besaliphethe iflag elokuthi i-Iron Duke ise-chairman ye-PSL baba flag le-PSL enimamenemene ka wena hayi ukuthi ngumlandeli wePirates sokuqina ngeke ngiyofa futhi 6 feet underground akhona ukuthi ngihlanganisa neSundowns kodwa mangi-analyze ibhola kumele ngibe straight forward ukuze ngingamislead abalandeli ngingahleki nje nangingafanele hleka-ke khila kulungile kona ngoba nasilona khila hleka noba kufiwe hleka khila wena uhleka noba kufiwe hleka khila yebo ngibahlekile vele kubeka namanje bahlekile Sundowns idliwe hleka noba kufiwe hleka khila ngamaplani uthi Sundowns idliwe